I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Meliza, ufunani kumina? Hawu, Fuze mntakwethu. Uzongibalekela kuze kube yinini kanti? Hey, wena na. Wena usukhohliwe ukuthi unkosikazi wakho efuna ukungibulala la, ngacishe ngashiya iy'ngane zami la mina. Efuna ukungibulalela wena. Usukukhohliwe lokho? Hawu, mfethu. Wayengeyakubulale. Hey, Melisa, zisancane kabi iy'ngane zami ukuthi mina ngayishiya komhlaba. Hawu, mfethu. Buka. Unkosikazi akekho vele, useGoli, uphume ngokomsebenzi. That's why ngila ngedwa nondodakazi. Noma ngabe kunjalo mfethu, ngicace ibhoza yami. Mana, buka. Mfethu. Kusengaba mnandi njengasekuqaleni. Ayi Melisa, stop it. Awungikhumbuli yini mamazi? Cha phela ngiyakukhumbula, kodwa nawe uyazazi wena wahamba wayoshada uBruce Lee. Let me grow up. Yeah, that relates. I wanna be Hamba no wise. where I Let me wanna be. happy. Wena usuphezulu nami ngivumele ngenyuke, ngifike lapho khona ngoba ngiyafisa, ngiyathanda ukuthi before ufike lapho udlule emeveni. Lokhu akusho ukuthi kumele ungiyekele ngihlupheka, ukuthi before ufike lapho ubulala ungadlile. Lokhu akusho ukuthi kumele ungibukele ngishisila. Impilo zethu afana neminwe yethu ayilingani, so vele ngeke salingane empilweni, esiphiwo kungafani, siphila impilo ezingafani. Ngoba usuphezulu ngifukule nami ngenyuke. Ukuthi wake walala emapayipini, lokhu akusho ukuthi nami kumele ngilale emgwaqeni, hambe kuke icathulo ngize ngibe ney'hluzo. Ngoba usuphezulu nginika intambo ngenyuke, musuke ungiyeka kulula inhliziyo emba izosiza vele inhlanzi ngeke unginike, so nginika udobo nomqondo kubamba ufishi ukuze nami ngikwazi ukufukula bezemva kwami. Musuke ungihlanganyela nenhlupheko ngoba ungibangela usizi, ngivele ngilusizi yini awubona ngidinga usizo sokusiza. Awu come on mamazi, yabona masila usafe, usikude nondaba mfethu. Avuhlupha kodwa Meli. Sendela kwibabazi. Melizwe, wenzani? Ngishilo Melisa. Awu sa, yini sekwenzenjani manje? Akumele ngabe ungaphakathi ubheka ingane? Ubhizi wena ugila imikhuba la. Mina ngigade ingane la ngaphakathi. Ehlisa umoya mfethu. Ngaleyo nkathi yakho fuze ibuyela ngaphakathi. Ima fuze yima. Cha, ngiyeza mfethu. Wemelizwe, ngathi uyakhohlwa ukuthi ngisanda kukinywa ngiklinyelwa wena. Ha, kade ngingedwa. Mana. Wemelizwe. Ngiyini mina kanti kuwe? Awusafethu mayifohloza. Buka. Ayi. Ha, ndodakazi. Uyaphila? Baba namanje ngisakucasukela. Hawu. Buka ubaba ukuphatheleni. Buka ubaba ukuphatheleni. Eh? Yezwa manje. Smile phela. Buka. Eh? Ndodakazi. Ya. Eyi. Xolo mana lento eyenzeka izolo. Khuleka. Ngeke uphinde ubaba yenze le nto yezwa. Yifikela nokufika. Hayi baba, kade mina kubalekile baba. Mana ungayithathi kanjalo lento ndodakazi. Manje kancane nje. Hallo? Awu mayifohloza. Unjani? Hey, akukhali mayifohloza la. Ladies, yini ndaba ungesilima sakho? Hawu. Thambo lami leKentucky kwenze njani manje? Uqamba amanga wathi uyagula. Wakhansela uhambo lwesonto lutho. Hawu. Ngiyagula vele. Okay, ngoba usike kakhulu. Le video yakho useshe wudu nomunye usisi nijole ngithumela kumkakho. Ini Sherwood nami. Hayibo. Kwakunini lapho? Wena angithi uyazi ukuthi ukuhlakanipha kunjengecontract kuyaphela. Hawu, mayifohloza. Kwenzakalani kahle kahle? Into eyenzakalayo la ukuthi wena usike kakhulu. Man, yehlisa umoya sithandwa sami. Yehlisa umoya. Hey, wahleka ntombi kwezwide. Wemelisi, sathi uyakhohlwa ukuthi mina nginomyeni. Hawu. Ingenaphi manje lento yakho? Wemelisi, ungabizi umyeni wami ngento. Futhi mina ngithemba lakhe, hhayi lakho. Wena ukhona ntombi futhi makhanya wakho. Mana sithandwa sami. Awuchaze. Kwenzakalani kahle kahle? Into eyenzakalayo la, wena uthe kimi uyagula. Wabonakala eSherwood. Futhi wesi ujola. Hayi, angiyazi leyo nto mina. Umuntu omnaye ugqoke isikibha esi-orange nebhulukwe elimhlophe, isigqoko esimhlophe, phikakhe. Hawu, mamazi, buka. Uyabona ke leyo ngingayichaza. Inkanyamba iphumile ngomsebenzi. So ibe isecela ukuthi iphekezele oluhle aye la emodela khona. Ukuthi kuphelezeke ingane akusiyo inkinga yami leyo. Nami ngike ngihambe owami eyomodela. Hawu, ngiyaxolisa mayifohloza, ngiyaxolisa. Iyodwa indlela yokuxolisa, i-vacation. Awu. Akhuleka. Ubala lona. Wena shona ukuthi nini, kuphi, siyaphi. Mina nomyeni wami, hhayi nawe, kodwa uwena ozokhokha. What? Hayibo. Mina ngikhokhele wena ukuthi uhambe naleli gondane lakho. Melis, usudelele kakhulu. Ingakho uzosibhukhela for our 5th anniversary ngomhla ka-10 December. Hayi, ngeke ukubone lokho. Hawu. Yena umkakho yena uzoyibona le video. Hayi bo mfethu, mana babe, ungayenzi leyo nto leyo. Oh, wena ucabanga ukuthi kuyadlalwa la? Hayi. Ngeke mina ukuthi ngikhokhele wena ukuthi uhambe nenye indoda niyowotawotana lapha nehhotela ngemali yami. Wemeliswa, umyeni wami wey'nkomo lo okhuluma ngayo. Hayi. Akhokhe yena-ke phela umyeni wakho wenkomo lowo. Usho nesimake somlungu asihluphi kanje? Omamncane angibafuni impela, kodwa kukhona ugogo uMaNgema okumele akwenze. Ubusuku bu-5, i-catering, i-transport, kukuwe. Yebo, ungazongigulela mina Sipheli. Ngeke ngiyenze leyo nto leyo. Well, good luck esikoleni ngale video. Hey, angizwani namaqo. Ungijwayela kabi. Sisele ngento ngifutha le video. Aluvali. Imhlola le. Mina ngikhokhela abantu ukuthi bayowotawota nehhotela ngemali yami. Baba awudeli uhlupho. Hawu, Oluhle. Kade umile la. Buka nje usuzuyajuluka. Mina nokujuluka ubani? Hayi bubani, angikho vele. Hawu. Sithandwa sami. Yabona Meliswa, namhlanje ngifuna ukubulala ngezami izandla yabona uzungikhohle. Ngizokubulala lapho ngiqede ngikugqibe emva kwendlu. Mana mama, ngingayichaza leyo. Anginanto ozoyichaza la. Wena nje ngizokubulala. Ngabe ungenzela nje mhlawumbe ke umsebenzi ube lula. Ngifike lapho usuyibulele wena noma ungayilengisa noma ungadla irethethe wenze noma yini. Kodwa kusalayo kona ngizokungcwaba. Mana mama. Hey, fuck off man. Awu ngafa mina namhlanje. Yabona mfana wami ngoba kuhlula mekuwena ngizowathatha ngiwakhiphe bese ngiyawathosa ngikufunze wena wonke ngizwe. Yebo mama. Hayibo uyafa yini? Babani? Babana! Baba! Babana! Hey! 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 Mntanami unyoko ufuna ukungibulala. Baba ayikho indlela yokulwa nalelo. Kuliwa nani unyoko efuna ukungibulala? Inkinga uthanda omamncane abaningi. Unyoko unaso isibhamu? Cha, Pho uyithathaphi le nhlamvu yalesibhamu yesibhamu angisendele yona? cha baphumi nazo isala khona. Awu ngafa mina Nkosi yami. Hayi kashuthi ka rest in peace. Hayibo Oluhle, uyisho kanjani leyo nto kubaba wakho? Umsebenzi wakho baba. Noma kunjalo, kwenzekeni vele? Inkanyamba imthumele inhlamvu yesibhamu waquleka. Isibhamu akakabuyi yini yena vele? Ngilethe nansi i-crown neseshi yakhe ibisale esikhwameni. Ngiyabonga makasabelo. Hayi bandla. Nawe sithe ngifisela ukufa. Ukufa into encane kabi. Melizwe ingicasule kabi lento yenza izolo. Sitha mfethu. Ngicela uhambe ngoba awunalusizo lalutho. Sonke siyazi ukuthi angimina engikufake kulamanyala okuwo manje. Sitha papayi. Uqinisile bye. Ngingaze ngifice lo fandamu womuntu wakho. Sangiyaxolisa mfethu.